Ngiyabonga kakhulu Mbuyazi. Yes. Yebo. Insizwa ekaMbuyazi uSifiso Mbonani. Mm. Yebo. Namhlanje njengoba sihlangene bengifisa siqale kahle kahle enzalweni. Yes. Yabo mangase siqale enzalweni mhlambe sizokwazi ukuyilandalanisa size sibone ukuthi ikahle kahle iyiphi ingxenye mina engidlalayo kulomhlaba noma kulento ekuthiwa imvelo. Ngoba singabantu siyimvelo. Siyimvelo njengoba simi kanje izihlahla ziyimvelo, amatshe ayimvelo. Kepha yiphi indima esiyidlalayo? Sizokhumbula lapha ukuthi uma ngabe isilwane ekuthiwa yihashi asibukwa masizalo. Yindaba esingabuki ihashi malizalo ngoba likhipha imfihlakalo. Ngoba sizokhumbula laba abafuyile ihashi bazokutshela ukuthi mangabe likhulelwe selizozala liyaqashuka liye emfuleni liyozala. Liyozalani na emfuleni? Noma liyozala ihashi noma liyozala imfihlakalo yomhlaba. Ungani ngiqala ngisho njalo namhlanje na? Ungoba le mfihlakalo yomhlaba iyona esivezela kahle kahle ukuthi la sikhona enye ye-level yomhlaba noma sikwi-crust la ngaphezulu noma emhlabeni la siphila kuwona. Yilapho kahle kahle kufuze kuphile khona inyama noma kuphile thina njengoba sebemvelo. Kepha siyathola ukuthi isiziba, ulwandle, imifula emikhulu iyisango lakho konke noma iyisango lemhlaba ehlukile. Engizothi mangingena ngingena kuyo uyibone kahle kahle ukuthi iphila kanjani. Ngiyacabanga ukuthi mawukhulu uyazi ukuthi kuthiwa khona abantu baphansi. Bahlala abantu baphansi na? Sikhuluma ngayo le mfihlakalo yomhlaba. Wena ongaphezulu uxhumana kanjani nabantu abaphansi na? Yiyo lento esizama ukuthi senze njani siyiveze. Ngobani na? Sizokhumbula ukuthi ihashi maliqala lizala emfuleni lisuke lazi lizokhipha imfihlakalo noma lizokhipha ihashi. Wena mnikazi walo uyobona ngoba selibuya ukuthi awona likhipha ihashi. Hayi namhlanje libuyanga nalutho. Likhipheni na imfihlakalo. Ila sizojula khona namhlanje ngoba sizozama ukuthi abantu bazi ukuthi kahle kahle babaluleke kanjani. Abantu bangamandla omhlaba kahle kahle njengoba bela izihlahla ziyinsiza zethu. Amatshe ayinsiza zalamandla esiyiwo. Sizokhumbula ukuthi ezizibeni olwandle sithi kuyisango lemhlaba emibili, kepha isango noma indlela ephumela komunye umhlaba. Mhlawumbe uselapho mfoka amabhodla ngiyakuzwa uthinta lento yamasango ukuthi uma ufuna ukuya komunye umhlaba uphuma khona kulowo usungena komunye umhlaba. Mhlawumbe akuqala usichaze ngalento mfowethu yeplanet ngoba abantu abaningi banenkolelo ukuthi ibhola. Mhlaba uyisimanga. Yazi abanye bake bathi njengoba becabanga ukuthi uyibhola mase simbuza umuntu ukuthi njengoba uthi uyibhola ungane singaziboni indonga nezintaba zexhuma phezulu. Njengoba kukhona into ekuthiwa imigede, kukhona imfula, kukhona isiziba. Zisitshengisa ngokusobala ukuthi sisepletini. Ngoba uma ungena emgedeni uphumela kwenye indawo uhamba ngani ngemgede. Kodwa ngoba uyiplate uyohlezi uhamba kulo leli plate. Bayazi kakhulukazi abake bafika la kukhithika khona abake bathi iNorth Pole. Bayazi ukuthi akukho ukuphumela ngale kweplate. Ugcina khona la e-ayisini noma kunento ekuthiwa yeqhwa. Sesizongena kakhulu ekuthenini kungani bekade ngichaza kangaka ngehashi noma kungani kangaka sikhuluma ngale hashi. Ungani ngoba ke isivezela noma isinika ulwazi obelicashe kakhulu. Uma ngabe ihashi lingazange limthole umntwana wehashi lo elimtholile uba uyapi uzohlalaphi nini kanjani. Ilapho ke sesithola khona ukuzaleka noma sesithola khona ukwenzeka kwesilwane kuthiwa inkanyamba. Siyathola lapha ukuthi iyaphila into elizalayo. Yahlala emanzini iphile khulu isikhathi eside. Ihlalaphi? Iphila kanjani? Ubani? Yilo eke sithi inkanyamba. Yilo eke sithi akabona ngoba ayibona. Ingakho ihashi liye ehlathini liye emfuleni liyazi kahle ukuthi lo uyawazi amasango aphumela kumhlaba ongaphansi. Angazi noma uyangizwa. Thina hayi ngoba singazi kodwa asiboni. Kufuneka sifunde ukuthi njengoba lenza kanje
Uzophela isikhathi esingangonyaka ihlezi phasi. Uzophela isikhathi esingangonyaka ikhula. Ivula isango lokungena ngaphasi.